Ekande mangithini kwalindize suka Bicho zati tema 259 enkandle edo kuyiholele bangithini kwalindize isigodi kuphuka thithi malahle khona thina manje la
Ngiyakuzwa she. Bafowethu umalahla wasibenkandla loSezwana. Umalahla wasibenkandla. Siyabonga uNavigator ngokuhlelela umcimbi omuhle kangaka. Sibonga bafowethu abaxhasile. Sengathi ngaqhubeka bafowethu isikhathi papa yini nisale kahle ngiyahamba ngithatha lutho. Ngiyahamba angithatha lutho ngiyahamba ngiyabonga. Nisale kahle. I'm